Ifoni yami iyahlikiza, ifoni yami kwenzakani? Zishaphi la? Ifoni yami iyahlikiza. Hayiwe. Hayi bo. Ma. Ifoni yami iyahlikiza. Kwenzakani la? Hello, njani? Ngiyayivukela nje, Khosimanga. Angazenjalani la, but kunesimo sokuhlihliza nje. I just woke up, Nompumelelo. I really can't. Wow, ngiyazivukela nje Ntombi. Oh, no. Ngiyavuka njengamanje. So, yeah, yes. Samona nje nonke. Angisathembi, hawu sengiyacela futhi. Impela shithi ngizoyivula zonke. Hayi, abantu benkosi. Alisaqhuthile kanje igunya lami lingibuka kancane lithi nje ngiyidle. Alisaqhuthile kulo mzuzu. Lithi nje njengamanje. Ngiyabonga Mibongo. Khanisani, hello. How Bajarena ulele la Somalia. Ngibudala vele Khanisani ikonthi angazi sweni ijothi ngingana but ebe grown up 21 years again tokudlala. Ngimdala nje. Lepekam ngidlungise la. Oh, azi wenzala manje. Anti ngizumeni mina nje wasemduzo ya. Ngavuki umqashi umpereza la res ungabusazi. Ngiyabonga wejule inkomo.
ngibheka nguba bakho mina hawu phela la kubhala uKhanisani nje ngizothi babami noma kubhala uKhanisani lana babami waphi manje na bawamashona 2006 I was 1 year 9 months and 21 days so ngiyadideka ke masivumbuka la kuma comments. Oh, you are just saying ingoba umdala njengoba usho njalo but ngithi Khanisani because iwona obhaliwe lana ngoba ama comments asuke ngabhaliwe ukuthi it's either female or male yini so ingakho ngivele ngisho ukuthi like Khanisani. Sorry if you felt ngaleyo ndlela but nje ubaba amada ngishonela Nkosi yami 2006 yaxolisa ukuza manje wenze njani emini uzulele ngizumekile no bengisafakile umsebenzi akawothole ngisafakile guys well vele angeke kuze kube into yamanje because mina ngisahlalela ama final exam ngithi ngiyabonga mahle ibhandi lami phuma ibhandi lami lana just uba ngizomtshela ngifast ibhandi lami liphumile man ngicela yini impela lo umemezayo lapha eminyango Achasho ukuthi ngilalile emeqeqesha amabhandi nibo bazongifasa lento wait hello surprise njani njani ukhona uNCV esikoleni sakho akanothini uNCV but uma ubukhona umuntu waseKZN la ngicela umtshele ukuthi ukhona yini because I don't know anothi yipi ukhona ndo ngithathe umngane wami esikoleni ngitshele na kuthiwa ukho kuNCV yini lokho sinekuko hawu yini lelibhande lenzani manje anosiphiniswa kanjani sis uthi ngilikhiphi nje ukuza do you know a place where I can get ifrontal ipony set yilapha esozo he salon lawe ngijwayele kuba promoter uzoyithola khona ke leyo frontal pony warawara ilezo zinto oh kuthiwa iNCV yenziwe college ziyakutshela ke zami lapha still nama degree and KZN ungena ngoba uno bachelor yes Paradise uthole imvunulo gogolam no angitholanga indaba nani imvunulo anginayo cala imali imvunulo phela boswiri ngizoyibuyisa guys kune production esikoleni manje ngikhona unjani Paradise ngicela uinbox kunezinto engicela ngibhekele zona if usho indaba yograna ngisamile kancane but I can give you number yami kanami kodwa yini ngokulo hawu ngilwa ngani vele hey KZN uthatha bachelor kuphela angidlali ngaye angifuna phoxeke akazi nje manje ukuthi zisha ngobachelor lapha nami ngisaboleka la irace ngoba bekune race wedding yo guys ngifuna nje loba amatshitshi isiketi esikhona inkinga ubuhlalu kade mina ngaphuma kulezi zinto Jesu ngayithatha nje ivunulo aningizama phela boswiri u2 days kuphela please cani ngiboleka impela ivunulo ngizoyithatha Jesu ashisayo manje lento mina ngifuna ukunwaya yami ngoba kuyanwayeka
Asha. Was a town. Ungangiboleka mengeza town ungangiboleka imvunulo ngiyayidinga serious. Ngidinga into yesikole. Ngiyoqoqa nje 2 days mhla 30 nomhla 31 kuphela. Mase ngiyakubuyisela. Ngiyanicela guys. Cela ngingiboleka. Uzothi sangihlalela moto. Hayi ngangcono into ehlala eTan mfethu. Ngangcono yazi impela ngiyibuyisa. Ubuhlalo obuhle. Isketi sikhona angifuni ukufaka ikete imfushane. Ha nanguma wami. Hello njani? Ngiyabonga sithandwa. Angikubonanga ke namhlanje yazo abantu bephuma la angikubona ngize ngagibela nabo e-taxi angikubona ngisho sisiphambanile. Itsela uhambe kuqala noma ngihambe kuqala mina ngesikhathi ngiye town because ngigibele nenqaba yabo e-taxi ngiye town. Simphiwe Mazibuko hello. Ngicela ngi-inboxa phela chum. Insika yama. Uyazi ngidinga uhlalo kanjani? Uhlalo amantombazane. Kaza ningizame ngizobuyisa. Oh guys please. Obuhle phela into emeshayo nami into obonayo i-exam le kuzobe nginayo please. I-vlog uzewezivile khona. Ayikho ngase ngilate wema. Ayikho shenxoseni. Awazi malini u18 yamakhelze source no my inbox babuzi avucola kahle ngiyabonga Masotobe ngiyabonga owami ngiyabonga enzalani la lento mangasizi ngathi sisilonda ke manje sasa kuyobe kuyinhlanhla ngamkhiphanga ukuthi indlela engincuma ngayo ngiyabona ukuthi nami angime kancane indlela nje ngiyabona ukuthi ungaqali phara ungaqali ubuhlalo phela ubuhlalo into yala nento yala ukhalo nokwasenyaweni okuhle mina buhlalo mina manje fusho bayabiza labo mama basetown then we for 2 days ngeke khehla ngeke never sino all the time zokuboleka uqinisile unayiphi imvuno oqala yeyintombi qinisile yini manje angikwazi inbox umuntu nje ngisala kizona njani we ngave ngamsendela i-invitation iki umntana umuntu uncese ngizama ukuthi ngikwazi ukuthola mase ngilukhunjile mase ngiphumile lana khona sikhuluma into ehambayo hawo mawuthi yes intombi ngambo size mina soyiboyisa good 2 days only then soyiboyisa ngiyabonga ncumisa ngeke kwenzalani la sawona ngiyakuthanda nami hawe ngiyakufollow manje sengireach limit hello maqhawe njani yahlehla inqama hello ngizama ukuthola kahle igama lakho engizoyibuyisa hle angifuna azayitshela ukuthi ngizoshaya ngichithi ngizoyibuyisa ngamani ungitrendise mengayibuyisi usangikhumbula athi ngibona awu nje ubhekelena nje ayiboni
no ngivuke ekulaleni angikhathele we ma ngizoyidlela manje angikhathele nje inhlobo ngivuke ekulaleni ngicela ube ne-meetup nalingane ifana nawe bahlala kude but kusazobonakala okay uzivakashele eJude hayibo ngobani kuzobe kunani eJude ngize ngizovakasha hello Velakazi Bonga kuzobe kunani azangimela into ngobe angazi ama-co-host anona lawo hawu uyabona ukuthi ngiyayidecline phinde uyangisendela yini bo nazi ufana ne-exam yase-primary ushiwa awusiyona angisiyona cause angazi ngijule kwakuleyo primary nje leyo budinga nini mhla 30 nomhla 31 mfethu mhla 30 nje nomhla 31 mhla 31 nje ngabe sibuyela kuwena ngalolu suku etanu ngizoyiboyisa ngizokucela kuBishop ukuthi uya install ngabe yakhe le wave but ke ube right hamba umtshele ngishuthe manje ngikhombisa hayi muhlezi ngikuthanda nami asavela hello hawo ma ngiyabonga nsikama phuthuma umtshela uBishop nokuthi nje ave mdala ukuthi ungalokhana umenshina la dala nje kabi beni phaphalaze phela nini kodwa uthi asibona bangani yibo yazavukuzeka nje ngizodla igwinya naligwinya la liyangibuka lo ngilishiye ngibuye esikoleni ngixakile esikoleni ngalishiya ngizofashaza lona manje hawu Cebza ngiyabonga for ama gift Andile thank you evening sana hayi nami ngithi wow nami ngithi wow ube nebhadi because ikhona icomment esengangithola kanjalo from inganasesontweni nje engipaqela so ingakho usuyithola kanje nawe because ngayi-addressa lo nto angiyithandi yabo ngoba phela izinto zizenzela thina it's not about uBishop noma ubani even abantu basesontweni it's not about them umuntu wenza into ayithandayo guys so mase kuthiwa ngizomtshela uBishop wakho ukuthi installile hayibo ngiyahleka yazi ngihleka kakhulu ngithi nje gqwe awuthenga ngishoma namhlanje no angihlezi nginayo phela imali yedwe amuhle my daughter haw uMiss Kade ngamgcina Miss Lichela kade ngagcina alright yazi ngagcina ngempela kade ngagcina ngiyakuthanda ngakhohlwa yazwa Miss ngiyakuthanda ngicela uphe umntana mbani uphi wani umntana wakho Mtimani hey okuhle unjani no it's true because ubelindele uthi le frontal 2.1 ngiqobene umkhulu nogogo namhlanje because igunya ngilithenga kubona check your inbox maqeda la okay ngizochecka ngicela ube umntana Vandla kuleya senguyena abantu banakho ukukhuluma because belindele ukuthi mhlambe angazi basebelindele iphilo ngihlekisa ngani Sinele no inongibasa nje lo nto yabo inongibasa kakhulu asenze elibona
lokho engikwenzayo ngikwazi kahle isikironge. I'm aware because isishunyaziwe and siyalazi iqiniso. But angahlalwa ke manje la. No. Hayibo. Ngimtshela umfundisi wakho ukuthi uya installer. Hayi bandla. Shibe mina ngithatha izijoke. Okay, fine. Asihlekeni ke. Ngiyabonga nini. Ngiyabonga noxolo Hadebe wazwa happy. Oh, wazwa muhle baby yakufanele fantali. Oh, thank you Maniki. Ithanda inhliziyo yakho mina nedlela ngithanda. Ngiyabonga Ncumisi. No, it's okay. Ngizochecka mase ngiphuma nje la. Well, mhlambe sengimo. Nokuthi ngizama ukuthola ukuthi uba lo girl. Noma ngazela isontweni noma kwenzakalani. Azanyanyezwa, nyanyile phansi kodwa. Yangibalekela manje le comments. Ish. Oh. Hey, we comment awuvela. Okay, nanku. Ubonza umuntu engimaziyo lo. Hi Aseko. Ngiyabonga Pholoba. Noma umuhle ngiyabonga unjani. Joms uneluthi jizi mfamona. Ngiyabonga Asave. Ngiyabonga Lulube. Ngiyabonga Phumsile Xaba. Ngiyabonga Lwande. I just woke up webusiswa. Iwona impela umthambo uculo ongekho kamanje. Hayi sisozwa muhle ngiyabonga amathapelo. Ngisanda kuvuka. Angeke ngikwazi. Ngise. Ngiyabonga Luyanda. Ngiyabonga Phumzile. Wamuhle wagcina uthola umsebenzi. Not yet, but bengisafakile kulezi indawo abantu ababengirefela kuzona. Manje okwamanje nokuthi phela vele angako ukubhala. Ngangudinga umsebenzi emva kokuba sengibhalile. So kusaelo kamanje. Hayi shithe busiswa kangizwa shem. Senomphinde la uthi ngithemba. Ngiyabonga Uyanda. Usanda kuvuka but sicela usiculele sisi. Wazwajabula ke wesipho zenkosi. Hawu leli gwinya liyabanda Jesi ngofika ba kitchen. Mama. Ayikho phela into engayizami liyabanda nje qa. Sonqini ke. Yo. Oh my God. No, pasa así. No, I won't sing. Where's the present ghost? Ngivuke kulalene ningilambile.
Ngifuna ukudla njengamanje. Ngise ningangivaleli la ukhiwa amangwazi so ingakho ngakhiwe. Uzothusa ngegwinya. Ikwenza njani lokho? Awuyazi yakhanya ngahleke la i-light. Yithi nyabo ukuthi kuyavuthi ngisanda kuvuka. Asikashaya isikhathi. Oh. Hello makoti. Hello njani? Hawu, awuthonke. Awuthonke. Ngiyabonga. Bengakuze, ngiyabonga. Ngakubamba. Angithole nje ufuthumeza la. Wathathe phela uMarashel ukuthi awufuthumezanga la. La? Hayi ngizobeka la eceleni. Kodwa nje ngize kahle ngakubamba. Vele igwinya kuphela. Ufuthumeza igwinya vele. Avunomala bandle. Ngiyabonga yezo. Neighbor? Eyiqonda. Ngizokukhonzela kuma. Hello Vusi, sibonga kuhle. Ngiyabonga nje kuna wonke ngiyabonga kulami. Ngizokukhonzela kuma. Ngizosikhonze ba. Awena uhlalana. Hawa amaviews amazehla weMarch yes. Kokuyikhola 10 yola lehlisa ama-views. Ngibisaba ubuhlungu. Nendlela ngiphethe ngayo. Ubusabale. Uthi ngihambe la ngifuna uzethiwe mina ngcolisa i-microwave. Buka nje siteqa amafutha. Yabona ke. Hey, ngazi umuntu asungane uqedisile i-microwave. Hayibo. Sataqukelwa ke manje. Taqaqaq. Thank you for the gift. You're the only one that I want. Good boy. Awufani nabanye. Maswet. Bekumele umbambe la umtshela ukulalela usile microwave. Yes. Kodwa ngoba ungilalelile ngiyabonga. Fana nje olalelayo. Fana right. Hayibo. Ngeke amakhamera wangishuthe njengamanje. Yazi wangishuthe. Hayibo. Anima ngithatha screenshot. Kwinya lami Jesi ngihoshe ephaketheni ke manje. Ngishiqe ephaketheni. Manje screenshot zosatha kanjani because kunama comments la. Mina ngas guna. Eu vou ler. Alô Macala. Guys, bye-bye. Ngisayodla. Nani igwinya lami manje. Ngithi ngiyalbo. Ngisayodla. Ngisayodla guys. Ngisayodla. Bye-bye.